Yes. I-owner ubani le Metropolitan? Ngisaba nokukhuluma igama. Mfethu. Uh-uh. Ngeke bakwenze next Hey, useCimex, useCimex bro ngiyakutshela geneki la. Nama ngikhona ugena. Amanye amagama akakhulunywa. Ucreature njengoba ninonke lapha eCimex uyakhona ukubona. Ubani? Ucreature. It's impossible. Anibonani? Unokumbona uya ku legal visit. Uyambona uma uya ku legal visit. Yes, only that, yeah. It's impossible ukuthi umbone. Angithi mina I'm awaiting trial and then he's sentenced. Okay. Yes. So yabona ukuthi nalo umnikazi wemetro uma ungamveza igama lakhe ngeke kwenze next ngoba ngeke khona ukukuthola. That thing is easy. You can check it on Google and check the Yamqwaya bra. shareholding. Cat Matlala usaba umnikazi weMetropolitan bra. Yeah, ngiyamsaba. Khotman. Okay. So, ngocabanga kwakho mfethu, njengoba this Metropolitan got it, you say they got it 3 times, if not 4 times. Do you think babahlanganisele? Asikhulumele phansi. I think he's the preferred, I will say he's the preferred vendor maybe, but prefer yena. Ukuthi uyithole kanjani, that I don't know. But into ngibona ukuthi ba prefer yena. Ngoba mengibheka nama amount lawa, they say 360 mara yena bampatale 1.9 billion. Mara do you think ingamla lena ne? Angifuna ukukhuluma ngomuntu lo. Yamqaya Khotman. Yeah. Ngicela ukubona umuntu omsha kanje.